Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba Macele Makhumalo Mseleku. Sibonile ekuqaleni ababukeli bothando Nesthembu bebethi uMacele noMakhumalo ibona abangamakhosikazi right kwifamily yakamseleku. Base bethi-ke umayeni ngala noma ngwabi bona bayazenzisa benza ngathi baphoqiwe. So uMakhumalo ubukeka mature and uMakhumalo uyi-peacemaker kuleli khaya, mase kuthi-ke uMacele usupportive. Khona lento le mina ngeke ngithande ukuyibheka. Uma ikhona into eyenziwa umuntu ukuthi uyibuke uyibone ngaleyo ndlela, ikhona futhi into eyenziwa umuntu uyibuke mase uyibuka ngaleli side okungayona. Asibuke le yaMakhumalo-ke ngicabanga ukuthi ngayichaza before, and lokhu engizokusho la ngikuthatha kwishow Uthando Nes'thembu. uMakhumalo unayo indaba exabanisayo. Uright indlela avela ngayo ku-TV nendlela futhi abantu abamamukela ngayo bayamthanda nje, ngizosho ukuthi uyena favorite wife. Futhi siyabona-ke nakuma-followers masilandela i-social media. Kodwa sibukeke uMakhumalo nama-sister wives, nomayeni, noMacele, nomangwabi. uMakhumalo unalento yokuthi sesimbuka manje-ke kwifamily, asisambuki-ke uMakhumalo as i-radio presenter lo kufanele abe ne-image ethile, lo kufanele azibheke ukuthi abantu bambheka kanjani. Sesimbuka manje nomayeni etafuleni elilodwa. uMakhumalo unento ethi yena ufuna ukuba sesayidini elihle ngaso sonke isikhathi. Okungenzeka, hhayi ukuthi okungenzeka wakusho lokhu yena, ngisazi ukuthi wakuyiphi i-episode yothando Nesthembu ethi kuba ney'khathi la uMseleku esala yedwa. Okungenzeka ukuthi usho ukuthi abanye basuke becasukile noma kukhona into abayidubile or bedilile, mase uMakhumalo eba available ukuthi asize. Uyabona ukuthi masihlangene siyi-group sithi asukwenza ukuthi, mase wena uyaphuma eceleni sewuyajika, uyafuna futhi ukwenza, sewusizo, sikuthathe njengomuntu onjani. Ngibisho kanjalo-ke kulaba abathi uMakhumalo uyaxabanisa. Yes, uyaxabanisa. Uma bezohlangana bethi hey asiyenzi lento, asingeni, sizombona ukuthi ubaba uMseleku uzokwenza njani. Yena mase yavela-ke ethi ayi mina Mthombeni ngibona ukuthi asenze nje, mina Mthombeni ngingakusiza la, mina Mthombeni bengicabanga lokhu. Laba abanye sebesele-ke emuva badilile, bona sebebodwa-ke laphaya bacasukile. NanguMakhumalo nesimali esikhulu, usewusizo olukhulu, uyayibo? Ayihambi-ke kahle mayinjalo. Kodwa kangisho ukuthi maseniyezalani, masenithi uMakhumalo uvele nje uyasukelwa ini. Ngiyayibona le emqhathayo nomayeni, noMacele, nomangwabi, ngoba bona banakho ukuthi cha kwezinye izinto. Uyabona futhi ukuthi bayashintsha ebusweni, kanti yena uhlezi ezoba uMakhumalo o-welcoming noma angasafuneki. Ngoba phela nathi sike sibone kwesinye isikhathi sithi hayibo uMakhumalo ubethuleleni, ubengasho ngani into esenhlizweni yakhe. Washo futhi ubaba uMseleku ku-season 1 or 2 ethi uMakhumalo unokufihla izinto noma unokufihla imizwa yakhe, kodwa kancane kancane useyavuleleka. Kanti-ke futhi-ke yena ku-entertainment industry sengiyakubona ukuthi nalokho kuzomenza abe sebhokisini. Ukuba sebhokisini kufana nani? Kufana nokuthi umuntu ozohlezi careful, ozohlezi eyibheka ukuthi nginyathela kanjani, ngithini. Ngoba la ku-social media phela sikhona,
Sikhona uzokwenza ama-reviews, sikhona ukuzothi ubani uyadelela, kodwa sibe sibona ukuthi bekufanele akhulume kanjeyaya ngoba ucasukile. Kodwa ngithi thina ngoba size ngomqondo wama-reviews, sesizosho ukuthi hayi cha, uMangwabi akahloniphi. Singazi ukuthi kanti uMangwabi ubethule isikhathi eside, uyavele nje inhliziyo yakhe yathi angisho-ke lento manje, yaphuma isiphuma kabi. Mase kuba uMacele, angithi besithe uMacele noMakhumalo bona babukeka besesayidini elihle, laba bawu-2 baphuma eceleni. uMacele usupportive kuBaba Mseleku. Engingasho nje ukuthi uMacele mhlambe ngizothi wenza sure ukuthi uBaba Mseleku u-right, akanaso i-stress, uthatha i-stress sakhe ngaleyo ndlela. Kodwa hhayi-ke mase kuziwa ko-sister wives, uyishaya emuva ayishaye phambili. Kwesinye isikhathi uyambona ukuthi ufuna ukuthi kube mnandi, mase kumnandi futhi ubona ukuthi hey, angathi akasathandi, noma usebona ukuthi usalele emuva, ngoba nganaka la behamba khona beyifamily bebeyaphi sengikhohliwe phela, bahamba indawo eziningi, ebala ukuthi so nathi sizohamba nge-transport eyodwa. Yena ufuna nje hlezi kucaca ukuthi umamkhulu, noma kukhulunywa futhi kune-meeting engathi i-meeting ingalobu nje kuzwakala ukuthi uMacele uthini noBaba Mseleku uthini, ngoba kahle kahle yibo abaphethe ifamily. Kuyiqiniso-ke kodwa khona ngoba kuthiwa u-first wife akafani nalaba bamlandelayo, kodwa usuke esenzelela kakhulu ngoba siyabona ukuthi hayibo, uMacele uyayazi iposition yakhe, kodwa ngathi sonke isikhathi ufuna ukubakhumbuza ukuthi phela ngumamkhulu. Yimina umamkhulu, yimina vele okufanele ukuthi eshintizakale, yimina okufanele ngithi cha noma ngithi yes. Inaleyo nto leyo-ko mase uyayibuka ukuthi uma ekanjalo naye ukhoza i-division kule khaya. Ngokweshow bazalwane, ngokweshow ngoba mangibheka ishow ifuna ukusikhombisa ukuthi kahle kahle nawa ama-challenges esithembu, hhayi ukuthi bona sebeney'nkinga-ke esesizazi ngempela. Cha, mina ngabe senginiqambela amanga mangisho lokho. Kodwa masibheka ishow siyabona ukuthi umamkhulu kuphethe ukuthi umamkhulu okuhambe kungabe kusabi kuhle. Ngala uMakhumalo uyazazi yena ukuthi uyi-peacemaker, okuhambe kungabi kuhle kwabanye ngoba phela sebezokwazi ukuthi oh, uMakhumalo phela yena uzoyenza into noma singafuni ukuyenza. uMakhumalo yena ufuna ukuthi ehlezi emuhle. Ngapha-ke oMangwabe bona bayadikila uma befuna ukudikila, oMangwabe bayathula uma bengafuni ukukhuluma. uMakhumalo-ke yena hhayi mthombeni, mthombeni yabo. Bengithini kodwa bengizomtshela ukuthi-ke uMakhumalo noMacele banayo indawo nabo exabanisayo kuThando Nes'thembu. Kodwa mase kuziwa kwesithembu lesi esenzeka kaMseleku, ifamily yakaMseleku, ngizokutshela nje ukuthi asazi. Bambisise-ke futhi lokho. Mase kuziwa kwaMseleku eMzumbe, asazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa uma bela phambi kwe-TV siyabahleba-ke labo bantu abavela phambi kwe-TV, ngoba bona benza i-choice yokuthi bazovela kwi-TV, mase thina siyabuka ukuthi oh, emakhoneni abo kunje, la bahleli khona kunjani, ingubo yakhe injani, lezi iy'ngubo nje ziyabampintsha, sebegena i-weight, lona nje ubuye ehleke omunye akahleki. Labo-ke yabo, labo abama-TV stars. Mase kuthi laba-ke abafana nathi nje abayiphilela impilo yabo beyabantu bayifihlile-ke le basemsebenzini yabo, basemaholidini, mangabe bayezipha amaholidi, impilo iyaqhubeka. Yabo kuthi lula kanjani? Kunalaba abavela ku-TV, laba abavela ku-TV okuthiwa eyi, ngicela ukuthi le dress yakho uyishintshe ngoba abantu bazobona ukuthi ikubambile la, awufake le. Kuthiwa ayi, le makeup le i-too much, awusebenzise le. Uyabo? Labo-ke angithi benza zonke lezi zinto benzela amehlo ethu.
Mase amehlo ethu amehlo ethu esebonile siyakhuluma. Mase ukuthi laba esingababoni-ke asazi ukuthi benzani.